So isicelo sami benginaso esenza ukuthi ngize ngibhalele abafethu benginesifiso sokuthi okungcono is either uyehlisa noma uyawuyeka umsebenzi lo. Hayibo, ngiyeka kanjani umsebenzi? Ngiyeka umsebenzi ngenxa yakho wena ongasebenzi. Sizodlani, sizophila ngani? Mama uyazi nje ukuthi sizophila ngani? Yini indlela esizophila ngayo? Sizokwazi ukuphila, ngithi uyazi ukuthi ngiyakwazi ukuhlanganisa. Uyakwazi ukuhlanganisa, uthini ngami? Mina ngiyawuthanda lo msebenzi lo. Italente lami leli yamina ngiyalithanda. Mama italente lakho nami ngiyalithanda ngengiqamba manga. Kodwa wena ubona ukuthi labantu laba italente lakho seliyakulimaza manje Okay. Sohlala ngingasebenzi. Mina sekuka ngaphi mina izinto osha ngiziyeke mina ngiziyeke. Kuka ngaphi ngiziyeke. Wena ngokuqala ibhlukwe wathi angiliyeke ngaliyeke. Wathi izikete ezimfishana ngiziyeke. Hayibo, kufanele ngenze njani? Uyayibona. Hayibona sesidenge senzule bafuna ngithini? Mama. Hayibo. Yabona enhle. Ngihlale ngiva kuthiwa inzula izidenge. Hayi sengiyazibonela ngaphinde ngibe nenzule mina. Kanti usuyageja ke manje. Hawu. Yesis. Wathi usuyageja ke manje. Uba manje inzula. Uyinzule uyisdenge ufuna ngithini? Sizohlala la endlini. Sizohlala la endlini. Iqala kuphi? Awusebenzi nami ufuna ngibuye ngingasebenzi. Uthini ngesithunzi sami emsebenzini wami? Emsebenzini oqala mina ngiya-acta mina. Ngiya-acta. Kodwa ungithathela ama-TV uzowaletha kumina. Benza njani emsebenzini wami? Ufuna mina ngiphele lo msebenzi? Ufuna ngiphele lo msebenzi? Uzophelela kanjani umsebenzi? Uzongiphela umsebenzi. Wena ngithi lento awuyazi wena. Ngeke uze uyi-understande ngoba ngendlela engiyi-understanda ngayo mina. Ngoba wena akuwona umsebenzi wakho. Nami ngeke u-understande wakho umsebenzi. Mina ngi-understande wami umsebenzi. Kwayile nto ukuthi songilethela. Mina sengingaqoshwa kwawami umsebenzi. Umsebenzi ngeke ngize ngiwuyeke. Noma ngiya umsebenzi ngasuke ngiyeke wena. Kumele ukwazi lokho. Ngasuke ngiyeke wena. Ngeke ngize ngihlale ngingasebenzi mina ngenxa yendoda. Hayibo amadoda amaningi ngizozowathola. Ngoba mina sengingasasebenzi ususho kalula kanjani? Hayi ukuthi ngoba ungasasebenzi ingqondo yisebenzisa and awusicingeli sobabili thina. Usicingela wena wedwa. Ukuthi ngoba uzoyeka uyeki umsebenzi sokwazi ukuthi usuthola omunye umsebenzi mama. Sizowuthola njengoba wena ungasebenzi ngoba sizowuthola phi umsebenzi? Uyayizwa kodwa into engingayithanda ukuthi yona yephi. Mina nginandaba nento ongayithandi mina as long mina ngithola imali mina ngizosebenza ngithola imali kuphela. Ukuthi enye nenye into eyenze ivela kanjani yenza kanjani. Ngoba mina uphatha kanjani wena nginandaba naleyo nto. Ngingasebenzi manje. Okusho ukuthi mina umsebenzi ukuthi imphatha kanjani. Yilento engizama ukuyenzwa. Ama feelings wakhe awusanandaba nawo.